Sanibonani, ukuthula kube kini nonke ma-Afrika amahle. Hayi soloku sincengile nje bafowethu, sivula abantu amehlo, sivula abantu ingqondo, sibabonisa ukuthi lento le esiyenzayo hayi ukuthi siyenza ngoba sibhorekile or siyenza ngoba silahla amasiko. No, ayihambi kanjalo. Manje ngizokhuluma ngokugeza lokho esikwenzayo before siyothandaza ukuthi kungani sigeza, sikwenzelani, sikuthathaphi. Ngivule la incwadi ka-Exodus 40, 30 verse 30 and 31. Lalela-ke. Wabeka umcengezi phakathi kwethende lokuhlangana ne-altare, wathela kuwo amanzi okugeza. 31. OMose no-Aroni namadodana akhe bahlambela kuwo izandla zabo nezinyawo zabo. 32. Nxa bengena ethendeni lokuhlangana nanxa besondela i-altare, bageza njengalokho uJehova emeyalile uMose. Uzwile? Asizenzeli. Bese uya encwadini kabani? kaSamuel wesibili, isahluko u12, ivesi u20. Samuel 2, sahluko 12 verse 20. uDavide wayesevuka emhlabathini, wageza, wazigcoba, waphendulela izingubo zakhe, wangena endlini kaJehova wakhuleka. Yezwa, before ukhuleka uyageza ube clean. Hayi lokugeza lokwakho ukugeza endishini noma ukugeza elokuzana ebhavini. Cha, kunendlela especially. Uyezwa kuyathi ugeza ubuso, ugeza izandla, ugeza inyawo. Kugezwa kanjalo. Okay? Wakhuleka, wayeseya endlini yakhe lapho esecela ukudla, bakubeka phambi kwakhe, wadla. Eseqeda ukukhuleka, ugezile, wayokhuleka, bafike bamnika ukudla, wadla. Angibongeke ema-Afrika.